Welcome to my channel. Ngiyakhuleka emakhosini, ngiyakhuleka kuzo zonke izingelosi enazalwa nezembethe. Ngingumzilikazi kaMashobana, ingane yamakhehla ozawo lukaDonga lukaMavuso. Ngiyizinyane likaNtshosho. Siyathobeka abantu abadala, shaya isandla phezu kwesinye. Namhlanje siphakama phezu kwesihloko la khona sidingida khona amabhayi ezingonyama. Bakantwana bakamoya, ingabe uma izidalwa uhamba nazo nezidalwa ozembethe zikupha noma zikwembathisa amabhayi engonyama, ingabe lokho kuchaza ukuthi wena ubizelwe ukuyoguqa kugobela na? Ingabe amabhayi ezingonyama aphakamisa inkulumo yokuthi wena ubizelwe ekubeni umngoma na? Ubizelwe entwasweni na? Ukumbathiswa kwakho amabhayi engonyama kuphakamisa yiphi inkulumo kuwe njengomntwana kamoya? Bantwana bakamoya, kuliqiniso elengeke laphikiswa ukuthi amabhayi ezingonyama aphakama kakhulu kubangoma, aphakama kakhulu kumathwasana asentwasweni, aphakama ezinyangeni kulaba ababizelwe ubunyanga, ayaphakama nakumagedla uma uzombathiswa ibhayi lengonyama. Iqiniso ngeke siliphikiswe lelo. Kodwa manje sizithola sisesikhathini la khona usikompilo nenqubo yengulo iguquka. Singasakwazi manje ukuthi ingulo kamoya noma ingulo yedlozi siyifake esicathulweni esisodwa. Amabhayi ezingonyama aphakamisa umngoni. Yini umngoni? Uma uzombathiswa ibhayi lengonyama kuphakama izidalwa zegazi lakho, izidalwa ezizokwembatha. Igazi lakho ligijima kuwe, igazi labo ligijima kuwe. Shukuthi yidlozi lasekhaya elikwembatha ngokuba lona lifuna ukulungiselwa. Uma likwembatha ke idlozi lasekhaya umnguni, liyakuhlenga kulendlela kamoya, ngoba indlela yokubizelwa engolweni yedlozi inzima kakhulu. Nisho izidalwa ziphakama zikwembatha, ziphakama ngosizi ngenxa yokuthi lengulo le kamoya ayikhulula inzima ngendlela eyisimanga. Bantwana bakamoya, besacela ukuba sihlaziye ibhayi lengonyama emhlophe. Ibhayi lengonyama emhlophe liphakamisa umngoni, liphakamisa umlozi, liphinde liphakamise amanono. Uma unalezi phiwo uhamba naleli moya engibalulekile, kusengenzeka ukuthi izidalwa zakho zikunikeze ibhayi lengonyama emhlophe. Kuyenzeka kwesinye isikhathi liphakame ebunyangeni nasebugedleni. Khona abantwana bakamoya abaliphakamisayo abanobunyanga nobugedla. Abantu abadala ke uma bekunikeza ibhayi lengonyama emhlophe, isikhathi esiningi liyaye libe isiqalo somntwana kamoya obizelwe ensebenzeni yokwelapha, obizelwe ekutheni abe ngumngoma, abe lithwasana noma abe yinyanga. Kancane ebugedleni kuyaye kwenzeke ukuthi ulibone igedla liphethe ibhubesi elimhlophe. Izidalwa zakho-ke zikunikeza leli bhubesi esiqalweni sohambo lakho, ukuze indlela yakho kamoya izoba nokukhanya, ukuze uma izidalwa zakho ziphakama, uma idlozi liphakama likwembatha ekuqaleni kuhambo lakho, la khona kumele kube wenze imvuma kufa ukuze kuzofa
lo muntu kuzofa ugogo lethu kuvuke lesidalwa esingembethe esingudonga, ngenze example, esingudonga. Zokuba sisakele londozana leli bhayi elimhlophe ukuze ngikhanyisele leli dlozi emele liphakame phezu kwalomzimba. Isikhathi esiningi kuba yilanga elimhlophe noma kube yibhayi lengonyama emhlophe abazombathisa lona njengesiqalo kulolu hambo lwakho obizelwe lona lokuthi ube ngumelaphi wendabuko. Ibhayi lengonyama emhlophe liyaphakamisa amandla ezalukazi kwesinye isikhathi ezikwembatha ngenhloso yokukupha nokudlulisela amandla omkhuleko namandla okuprofetha, okwazi ukudonsa umoya eqaleni kohambo lwakho, okwazi ukwamkela izinkulumo zamathonga egazi lakho, ukwazi ukuzwa umoya, ulalele isimo somoya. Bantwana bakamoya, uma usohambeni lakho isiphiwo sakho siqala sibhoboka, usuke udidekile, unganalo ulwazi lezinto eziningi. Okokuqala, isimo sengulo yakho siyakuthusa ngoba awazi ukuthi kahle kahle iphambili likuphatheleni. Idalwa zakho zizokunikeza leli bhayi lengonyama emhlophe njengesithembiso sokuthi kuzokhanya, njengesithembiso sokuthi banawe, njengesithembiso sokuthi ungazingabazi. Lolu hambo lesikhathi lesi sekuyiso isikhathi esifanelekile sokuthi uhambo lakho luqale, noma yila khona bekukhanyisela kulolu hambo ozoluqala lukamoya. Bayakuthembisa ukuthi sinawe, bayakukhanyisela ukuthi indlela yakho kamoya kawuzukuyihamba wedwa. Lesi isiqalo esisha sendlela yakho kulengulo kamoya, kulengulo yedlozi. Lalela-ke, bengisacela ukuba sihlaziye ibhayi lengonyama elimnyama. Uma izidalwa zakho zizokwembathisa ibhayi lengonyama emnyama, liphakamisa ubungoma, liphakama kubantwana bakamoya abazinyanga, kubantwana bakamoya abangamagedla, liphakamisa umngoni. Leli bhayi liphakamiswa ngenhloso yokuthi ohambeni lakho likamoya liyalwa, liyavika. Abantu abadala baliphakamisa njengensika. Nisho kuthiwa kukhona imimoya yobumnyama ezama ukukuzuza, liyaqinisa wena siqu sakho. Singakakhulumi ngohambo nangensebenzo nangengulo, leli bhayi litsika kuwe wena siqu sakho njengomntwana kamoya obizelwe ekubeni ngumelaphi wendabuko. Leli bhayi leli likuvikela ey'theni ozaziyo nongazazi wena siqu sakho. Liyaphakama ekuqaleni kohambo lakho. Ngani na? Ngokuthi idalwa zakho uma zikunikeza leli bhayi lenza izaba zokuthi wena ukwazi ukuzwa izinkulumo zamathongo, kungabi khona isimo esizokuphazamisa uhambo lwakho kulengulo yedlozi. So lizolwisana nayo yonke into ezozama ukuzuza, nawo wonke ama-distraction azozama ukuzuza nokukuphazamisa kule ndlela kamoya. Lizocacisa izinkulumo zamathongo, liba sengathi liba i-hearing aid yokuthi ngalo uyakwazi mani ukuzwa izinkulumo zamathongo. Ngalo leli bhayi uyakwazi ukulalela umoya ngaphambi kokuthi uthoke, ngaphandle kokuthi ube nezibonakaliso qha, ukwazi ukulalela isimo somoya. Bantu abamoya, bengisacela ukuba sihlaziye ingonyama ebovu. Uma izidalwa zakho zizokunikeza ingonyama ebovu,
amandla omnguni, amandla obunyanga, amandla omngoma, amandla entaba, amandla ehlane, amandla egedla. Kuphakama amakhehla. Kuphakama amakhehla, kuphakama amabutho empi. Okay. Usuzohambeni lakho ke manje likamoya lakhona wena unengulo yedlozi ubizelwe ukuthi ube ngumelaphi wendabuko. Njengabantwana bakamoya sisempini. Uma ke izidalwa zakho zizombathisa ingonyama ebovu, bakwembathisa ubuhlakani, bakwembathisa ubuchule bokwazi ukubhekana nempi kamoya, bambathisa amandla amasha okwazi ukuthi ngesikhathi izidalwa zakho ziphakama nobumnyama nezitha zivungama, wena ukwazi ukuma njengedwala elinganakunyamazanyiswa. Kuphakama amakhehla aphakama ngenhloso yokukuvikela kulolu hambo osuluqalile, ngenhloso yokuba ihawu lakho lokuvika kule ngulo kamoya, likukukhanya phezu kwesimo somntwana kamoya, liphakamisa amandla okwazi ukulwa, udonsa kuphi ehlane, udonsa kuphi ezintabeni, udonsa kuphi emgedeni. Bantwana bamoya, bengisacela ukuba sihlaziye ingonyama royal blue with a touch of red. Leli bhayi liphakamisa izithunywa zaphezulu, liphakamisa abamanzi, liphinde liphakamise amabutho. Uma ungumntwana kamoya obizelwe ensebenzweni unengulo yedlozi, leli bhayi leli linamandla kakhulu. Uma uphiwa lonke, kuchaza ukuthi wena uyakwazi ukuthi ube yingusa. Uma izulu lina ngamandla liphazima, wena uyakwazi ukuphumela phandle ufuke unguse inkanyamba ukuthi cha kayehlise ulaka. Wena uma uphiwe leli bhayi leli, amandla liwadonsa emvuleni, kusho ukuthi uma linethe izulu kwamele ulikhiphele ngaphandle, yabo ikakhulukazi malibanika, ulikhiphele ngaphandle ukuze lizodonsa amandla. Liyaphakama ke kwabamanzi, liphakamisa umoya woprofeta kulabo abahamba nabamanzi. Bese ured lo tholakala kulo uphakamisa amabutho amakhehla empi. Ukuthi uma ukuthi usempini kamoya ukhona isimo omele usikhulekise, uyakwazi ukuphuma ngaphandle izulu lina uyokhulekisa ukuthi makhehla amadala ngisacela ukuthi ningilwele, nayi impi ihloma ihlasela ibheka ngakimi, ngisacela ukuthi ningikhanyisela nibe insika lami, insika yami kanye nohawu lami, ngokuba mina ngokwami ukwazi nokuqonda kangeke ngikwazi ukuthi ngibhekane nalempi. Ulwe ngomkhuleko. Leli bhayi likhuluma ukuphila kubo bonke abantwana bakamoya abazonyathela esigodlweni sakho noma abazofuna ukuphila kuwe. Abantwana bakamoya bengisacela ukuba sihlaziye ingonyama eyelo. Liphakamisa amakhosi olwandle, liphakamisa amakhosi abamanzi, bese lidonsa amandla elangeni. Uma uzolwasha leli bhayi leli, ungalwashi kunetha izulu noma liguqubele, ngathi ungalwasha ilanga liphume bha ukuze lizokwazi ukudonsa amandla kwimsebe welanga. Ibhayi lengonyama eliyelo liphakamisa amandla omkhuleko. Uma bekwembathisa lona, wembathiswa isiphiwo sokuprofeta. Shuthi wena njengoba uprofeta nje,
ukwazi ukukhipha ingonyuluka, ukwazi ukuthatha zonke izinto ezisemfihlakalweni uzihlalise obala. Izidalwa eziphakamayo yizalukazi zomkhuleko. Leli bhayi liyaphakama kubangoma, liyaphakama ezinyangeni, liyaphakama nakumagedla. Kodwa isikhathi esiningi amagedla izidalwa zabo azivamisile ukubahloba ngezimbatho eziningi ngokuba bona isipho sabo kakhulu sidonsa entabeni nasehlane. Kodwa liyakwazi-ke ukuphakama namagedla. Uma uzokhuphuka intaba ngithi amandla uyawadonsa kuphi? Elangeni. Uma abantu abadala bekwembathisa ingonyama eyelo, wena umuntu onozwelo, inhliziyo yakho manithambile. Uma bekwenikeza leli bhayi leli bakunikeza amandla okwazi ukukhulekela izimo abantwana bakamoya abahlangabezana nazo, abangakwazi ukuyiphimisa ngomlomo. Khona omunye umuntu ukafike esikolweni sakho kuthola ukuthi akaguli ngokwenyama, kodwa inkinga isemoyeni. Khona izimo abhekana nazo angakwazi ukudlula kuzo. So wena uma uzombathiswa ingonyama eyelo, wena uyakwazi ukukhulekisa lezo zimo lezo, ukhulekisa ukuphola komphefumulo. Uma abantu abadala bekwembathisa ingonyama eyelo, kuphakama izidalwa zozalo lakumalume. So ingonyama eyelo awukwazi ukuyiphiwa zidalwa zakoyise. Bantwana bakamoya, bantwana bakamvelengake, bengisacela ukuba sihlaziye ingonyama enavy blue. Okay, ingonyama enavy blue iphakamisa amakhosi aphezulu, iphakamisa amakhosi amanzi, iphakamisa amakhosi omhlaba, iphakamisa amakhosi endaba, iphakamisa amakhosi asehlane. Iyadonsa phansi idonse phezulu. Le ngonyama le iphakamisa izidalwa zakoyise bakho, iphakamisa amandla okuprofetha. Ingonyama enavy blue njengoba ine-lining eblack, kukhona black, iyalwa kodwa futhi iphinde ivike. Ingonyama enavy blue bakunikeza amandla okwazi ukusebenzisa umkhuleko kanye nezinkambi uma uzophakamisa le ngonyama le. Uma unikezwa ingonyama enavy blue, umoya wakho unenhliziyo emnene, kodwa uma bekunyathela khona kuyashesha ukuzwela. Uyakwazi ukusebenzisa izimo zemvelo ukulwisana nezimpi kanye nobubi. Uyakwazi ukusebenzisa izimo zemvelo ukukhanyisa nokukhulekisa nokwelapha izimo zakamoya kanye nengulo nabagulayo. Uma wembathiswa leli bhayi, isikhathi esiningi usuke unezinkinga zozalo lwakho, uthola ukuthi umndeni wakho kaniboni ngasolinye ikahle kahle nalabo owanquma nabo eswini. Uma izidalwa zakho phakamisa leli bhayi, ziyakwazi ukupholisa amanxeba ozalo. Uma kuphakama lo navy blue, kuphakama amandla ezidalwa zakoyise eziphakamayo zikwembathe zithi senawe. Yebo, uzalo lwakho lingakukhaphela, yebo uzalo lwakho lingahambela kude nawe, kodwa thina sinawe. Kulo lonke lolu hambo lakho sizohlolisisa ukuhamba kwakho, sihlolisise nezinyawo zakho. Uzothi uma unyathele nathi sikuhola. So uma bengibathisa leli bhayi, le pain le yokuba i-black sheep of the family, it doesn't hurt that much, because unalezi dalwa lezi ezikwembathile ezihamba nawe ezicomfortayo ukuthi yize uzalo lwakho lihambela kude nawe, kodwa thina sikhona. Bantwana bakamoya abangabalanjwana, uyazi ukuthi wena ungumlanjwana, kodwa manje uyabona ukuthi kwizembatho ombathiswa zona ukhona ublue.
uphakamisa kanjani ublo umlanjwana cause edlozini kakuphiswana. Ngisacela ukuthi uphuze imibuzo efanelekile ukuze ungeke uze uyithole usembangweni wezidalo. Lalela-ke, isembatho uma usiphahlela awusiphakamise njalo endaweni yakho yokukhuleka umsebenzi waso ungakawazi. Awukwazi ukuthonga isembatho usithungise usihlambulule usibike ebese uyasiphakamisa uyasisebenzisa kodwa umsebenzi waso ungawazi, izimpendulo zazo unganazo. Ngiyacela ukuthi uphahle ubuze ulinde kube sendaweni yakho yokulinda impendulo ngaphambi kokuthi isembatho usiphakamise. Bengisacela ukuba siqale sikhulisane la. Uma uzombathiswa ibhayi lengonyama, yebo ubizelwe ekutheni ngumelaphi wendabuko, kodwa awukwazi mntwana kamoya ukuhambela izidalwa zakho ngaphambili. Uyazi ukuthi vele ekugcineni kwakho konke ubizelwe ensebenzweni, ubizelwe entwasweni, kasiphikisi lokho. Kodwa ngiyaphaphatha, ngiyanxenxa. Awukwazi mntwana kamoya ukutshelwa umelaphi ukuthi wena thwasa, cha. Awukwazi ukuthi uhambe uyohlola kumelaphi, umelaphi mesakutshela ukuthi kuthiwa angikuthwasise, hamba ekhaya uzobuya uqala amagobongo, cha. Awukwazi. Ungalokothi wenze iphutha lokuhambela izidalwa zakho ngaphambili. Yazi ingulo ayisi straightforward njengoba abantu bakamoya becabanga. Bantwana bamoya, bantwana bamvele ngake sesifike ekugcineni kwesiqephu sethu la khona besikhulisana ngamabhayi ezingonyama. Ngiyacela ukuthi ni-subscribe, niqhubeke, ni-like, ni-comment, ni-share leli khasi lami. Ngithi mavudede bomnyama kuvela ukhanya amako. Ngiyathobeka.